Hey bazalwane. Uye lo yedwa. Hallelujah. Amen. Sehlukene bazalwane kodwa singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Hey. Sehlukene lokhu uNkulunkulu angakufuni ukuthi sikwenze. Hallelujah. Amen. Sehlukene. Isizwe sakwa-Israyeli saphuma eGibhithe, sasiphume siyizinkumbi. Hallelujah. Saphuma safika laphana kwanamabandla ahlukeneyo. Hallelujah. Kodwa ayebiza igama likaJesu. Hallelujah. Amen. Ayebiza igama likaJesu. Hallelujah. Amen. Kodwa wayazi ukuthi bakhonza uNkulunkulu oyedwa. Hallelujah. Amen. Yena wayethe ibandla lami, ibandla lika-Israyeli. Hallelujah. Amen. Egameni likaJesu. Kodwa thina bazalwane omunye usephuma ebhekele akasambingeleli omunye. Hallelujah. Kungani bazalwane seyikho ukukholwa? Ifundiso. Ah, bazalwane. Yeah. Asimethembe uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Amen. Ake sihlaleni ezwini sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini kithi. Hallelujah. Amen. Uthi kanti mayibuza lapha abazalwane. Hallelujah. Uthi uKristu wahlukaniswa yini? UPawuli wabethelwa esiphambanweni ngenxa yenu na? Uthi nabhabhadiswe egameni likaPawuli na? Hallelujah. Angithi sibhabhadiswe egameni linye bazalwane. Amen. Igama likaJesu. Hallelujah. Ekuyilona elinqoba zonke izinto eliphilisayo. Hallelujah. Amen. Egameni likaJesu. Uthi masibe munye, masipheleliswe kuNkulunkulu ngayo yonke imisebenzi uNkulunkulu asibizele yona. Hallelujah. Amen. Masibe mqondo munye, masibe nhliziyo nye, sibe nothando olulodwa. Hallelujah. Siqonde into eyodwa uma singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba yena ufuna sibe munye, sakhe umzimba wakhe. Hallelujah. Asikwazi ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu ingane ingabibikho. Hallelujah. Amen. Ngoba kusuke umsebenzi kaNkulunkulu ngeke uhambe. Hallelujah. Egameni likaJesu. Ngizocela abazalwane ukuqhubeka laphayana ngiyofunda abaseKorinte besibili. Hallelujah. Amen.